Ngimfowethu. Hayi mfowethu ufuna kubekwa, ufuna kubekwa le yankabi le yane. Ubani nomjini? Gcabashe mfowethu. Gcabashe. Phela ubuye eminyakeni manje Gcabashe. President bonke ababekwa la eSouth Africa, ubeka umuntu obuye eminyakeni, akabekwa nje umuntu ongabuye eminyakeni. Sefuyile yena ke president kwabaculi ke lona. Wezwile le ngoma yakhe le ethena ethi angifuna umuntu angitshele lutho ngemali yami ngiyisebenzela mina imali yami ayasho le ngoma kaGcabashe man uyena president kwabaculi belokho bebangubukhosi lapha mina ngikhuluma ngopresident balungile laba bangubukhosi lapha ngiyabona la president uyedwa mfana wena umongameli okufuneka ebekwe why uthi makuyo nje kwimpucuzeko noma khuphuka zakhe kufuneka afike ebekwe uGcabashe straight ingani kumele bekwe lokuthi uyasho mfowethu hayi uGcabashe ubuyile ngoma nzaka ubuyile mfana ubuyile ngimzwile mina hayi ngimzwile iyeke lokho ukuthi wayibiza ngumgqumela kwasha wabe ubunye nje ubuqhawe kwabona lokho yesiphi akekho umuntu ongakhuphuka ngalesi yasibindi esingaka ngambuza ngomuntu kuze kufika amabhano efika abantu baphashaya inkosi liyana isaphila iqhawe iyaphila iphumile nje iphumile kuyile eminyakeni iphila igoma yakhe ngifuna umuntu angitshele lutho ngemali yami ngiyisebenzela imali yami ngibonile iqhawe uklini ayindaba yokumadoda futhi uyakhuphuka ngempela eyibona nensizwa kahamba nazo impela ukuthi hayi hamba nensizwa ezondlekile impela straight ababika ithuba lomfowethu hayi nokuthi abamnika ithuba sekufuna bembeka impela ilokhu uzana upresident yena president ke lona ke esinaye la eSouth Africa kubaculi noma bengathini bakhala benzani kuyabaphoqa ukuthi kufuneka kube uyu president ubuye eminyakeni kufuneka bekwe kufuneka umculo udonsele lo yampompo wethu udonsele umculo akekho umuntu akudonsela umculo kuthiwa nje uboshela umculo ukuthi nje uyena uyibize ngumculo wathi uhuye iqhawe lena lidogodile ba sebosixolela nje abanye abangayithandanga impela le yankulumo kaGcabashe kodwa ke cha hayi enza bona ubuqhawe umfo kaGcabashe lapha bathi bangisibusiso usibusiso hayi angithi sekumgqumeni phela into engiyithanda uzobuyela kusibusiso nje straight ebe upresident kube usibusiso Gcabashe president abafunda ukuxola abantu abayiqola ingane president kaMaskandi wena uclean ingane hayi Gcabashe mfowethu ungezile ke mina futhi unenkando yamfolo ya estage ubonakala kanjani ufuna bemseshe lapha ku TikTok mfowethu ubhalwe bani umgqumeni Gcabashe elisuse leli kaMgqumeni funeka elibuyisele eceleni belisuse efakelele lakhe usibusiso Gcabashe eqede lapha eyogcotshwa clean nje egcotshwe clean ukuthi comfort udonsela umculo ejele waphuma waqhubeka nawo umculo uze ukuthi mfowambathu uyayivuma lensizwa ayivuma mfowethu ayivuma ke yona hayi kodwa ngifuna umuntu angitshele lutho ngemali yami ngisebenzela mina imali yami yaphila insizwa vele angiyanode yaphi kulungile sekuyozwakala kwimpucuzeko noma khuphuka zakhe siyofika sizwe lapho ukuthi udabukaphi lo mfone esibindi esingaka uhlanganisa iSouth Africa awayithangazisa bhuti hayi kuzwela kaliyana mfowethu hayi hayi ngeke ngeke